Yamfana, uphi umalume wakho? Akekho. Hey, ex. Awe Razo. Hey, kuhamba njani? Shaphu njani Razo? Hayi. Hawu ngithi awukho Razo. Hawu. Bengingayaphi nje kodwa. Ziningi into ongaya kuzona. Eyokuqala nje ukuyofuna umsebenzi. Uzubhaka wena. Futhi wala. Mngani ngihlala lapha phansi wafika kahle ngisathi ngenza ukudla. Nazoke Razo, nginonyawo oluhle kanje kanje. Ngizokusetha. Nazoke Razo. Ngiyabuya. Nazoke Malazo. Sengikhathele nabangani bamalume nabo bahlezi bezodlala ekhaya. Yabo namhlanje ukwenza sure ukuthi akakutholi. Ngeke akuthole. Uthini mfana? Angisho lutho. Hey, mngani nayi inyama. Awu ngiyabonga Lazo. Hey, cela la. Ya. Uthe masimane ena besacela umlelela lo mesa lo. Okay. Nabengeze ngikudle mina ukudla komuntu singibulala. Yena mfana ukhuluma ngani? Hayi ihle. Umuntu right umuntu efesuthi. Yena ingane bo. Ukhuluma ngani lengane ngempela? Bemtshela ummese ngale. Uthi wena owamhlukanisa yena nentombi yakhe. Yeah? Uma ungakhona sangisobona. Ithini lengane mntu? Ngibona ukhuluma ngani lengane? Lazo mfana. Umalume wakho wenzani? Ngisakhotha ngeke ngimele mali. Khohlwa. Hey, ima. Yini manje? Athi plant usho inyama. Ngubani? Usukela ekhaya uthi umuntu mephethe plate asimbulali. Hey. Okay, nyama umuntu angizophinda ngazi. Thatha ngamandla ngihambe mfana. Hayi, lo, na umbese. Hayibo, lo. Wahlala wena esihlalweni. Ubu ex. Ethathe plate lo abalanga nalo. Engathi angakudla konke lokho yakudla qede. Ngoba ngimfakele ushevu ukuthi akhishwe isisu. Ngikhathele wena lokho efika la ekhaya ezodla ukudla. Sekucanga ukuthi ngikhohliwe ukuthi uyena wangihlukanisa nentombi yami. Lo, right? It's your boy Dre Money. Yeah, boy. Still young, udlela, sponsor, to Fatima. Only wanna do, wanna drive. Kule festive, we go to spot. Kazuzwakele nangenza ngani. Never wanna work nanofa. Let him drive, either the Uber or taxi far. Still young, udlela, sponsor, to Fatima. Only wanna do, wanna drive. Kule festive, we go to spot. Kazuzwakele nangenza ngani. Never wanna work nanofa. Let him drive, either the Uber or taxi far. Uba,